Bafethu sanibonana ngisabingelele sanibonana yabona la emhlabeni kusakusa bafethu futhi ukukhuluma kwala emhlabeni seku obvious ukuthi into esingeke sisayiqeda futhi into engeke isaphela ukukhuluma kwala izweni kulezi insuku kunalokukhuluma nje kulokhu sematheni okuthinta abaculi bakaMaskandi kanye namathole kaBabunala. Yazi ukuthi ngizoyikhuluma ke le angena umuntu ovamile ukukhuluma into esikhathi esiningi ngibuye ngizoyijika ukuthi ayisenje ngoba kade ngiyishilo makwesi isikhathi mangibona ukuthi lonto angizoba nabufakazi ngimane ngiyigodle. Angiyena futhi umuntu olandela noma okhonza kakhulu izinto ezikhulunywa uThabani Hlatshwayo uyabo angiyena umuntu ohlala kakhulu kuzona kodwa ezinye izinto ngoThabani Hlatshwayo mangiyibheka nje mina usuke ekhuluma izinto afonelwe abantu bamtshela zona bathi hayi nami ungibona nje ku1 ku2 ku3 ku4 bese uThabani Hlatshwayo esuke ezokhuluma leyo nto. Ezinye izinto akayisusele ekhanda ukuthi ngoba ke phela vele umuntu ke unendlela yakhe ebuzenzela izinto. Izolo namhlanje ngeke ngaqondana beku live lapha kade dlala khona ama recordings aveza ukuthi awomndeni noma awamalungu omndeni wakwaDlamini eMsinga okade uvele lo mshophi okhomba ukuthi awukho happy lo mndeni ngezenzo ezithize zabaculi futhi hayi zabaculi bamaskandi sikakhuzani ehlangene namathole bakubeka kanjalo. So mayidlala le nto uThabani noma engalikhiphanga igama ukuthi ubani lo kodwa ke uma kungenzeka bafethu ukuthi leya voice ezwakala lapha kaDlamini umzimba ukhalimali ayi kungabe bafethu angazi ngizothini but mangenzeka ukuthi cause mina kunento engenza ngingakholwa ukuthi umzimba ukhalimali ngempela kungathuka uBabunala kangaka asiza kanjeni uBabunala kuze fana hambe ezichaze ebantwini kuphinde kuthuka uKhuzani kangaka asiza kanjena ebese kuthiwa ukuthukwa kwabo la malungu omndeni okulokhu kuvela ukuthi kunamalungu omndeni angekho happy ngesenzo kuvela ukuthi umzimba ukhalimali uyena umuntu ongathiwa uinvolved kuleyo nto leyo yokuthi kwakufanele imali yemndenini. Hayi bafana ngabe impela ke shuthi ke sisazokhuluma futhi ngicabanga ukuthi mina njobe sekuvezile uThabani sekufanele ngabe kukhona sikuzwayo kusuka kumzimba ukhalimali ukuthi uyayazi indlela yankulumo noma akayazi ngoba ngempela deep down uKhuzani unabalandeli bakhe abasebenza ubusuku nemini ukuvikela igama lakhe nabamsupport ezintweni azenzayo abangathanda ukuthi engathukela ukuthi ufake isandla ngoba futhi kubo uKhuzani nabanye abaculi behlangene abasifakanga isandla emndeni wakwaDlamini ngabe namanje kuyakhulunywa futhi kuthiwa abaculi bakaMaskandi sebengaze bezibe bebe ngathi ababoni kade kuza kwabo. uBabunala wamathole uma ngathiwa babethe mabemcela uMaskandi wakhomba ukuthi uyanqaba bese iqhawe ekade lifihle lingafihle ngendlela bese kuvela ukuthi uBabunala wayanqaba ngabe uBabunala futhi namhlanje uyathuka uthukela ukuthi akanabo ubuntu but ngeke bafuthi angikholwa mina ukuthi umzimba ukhalimali umnumzane wonke womuzi kungenzeka ukuthi ngempela kungasuka ukukhuluma okungaka ngegama lakhe noma ngezinkulumo eziqhamuke kuye ukuthi angafuni ukuyikhuluma iphelele lento ngoba akakaphume khona yebo bafethu okunye siyakuzwa siyakwazi futhi kodwa kunezinto esike sidecide ungcono ukuthi abantu ngoba uma ekhuluma into usuke senikeziwe igunya lokuthi ikhulume thina sesikunikile u1 no2 no3 thina sike sizazi izinto kodwa singakwazi ukuyikhuluma ngoba suke singanikezwe umuntu igunya lokuyikhuluma ngoba ningamthuka nje uThabani kwezinye izinto uma kusuka abantu uThabani beyomfunza bethi 1 2 3 4 5 sefana khulume phela ngoba usuke ethunywa abantu abathize bethi aka nakho lokhu njoba ngisho ngithi singathola abafethu okukhulu ngempela ukudumala futhi ngempela kusho ukuthi ngabe sisazokhuluma mangathiwa ngempela lamalungu omndeni okulokhu ukukhulunywa ngawo kuthiwa awekho happy kungavela ukuthi uDlamini umzimba ukhalimali I doubt
futhi uThabani sekufanele vele ayiveze iproof neevidence yokuthi ngempela yena wafonela watshelwa ukuthi akayokwenza ukuthi, ngoba njengamanje usezovela njengomuntu uThabani engazi ukuthi yena ube nenkinga nabantu, unenkinga nokhuzana, unenkinga nobabunala, kanti akanayo inkinga, uphushwa ngemuva abantu abathize abathi bamalungu omndeni noma bangalo omndeni. Vele ke mase kufike lesigaba sekufanele uThabani aliprove ipoint, because phela unabantu abamfollowayo okufuna bemazi ukuthi ukhuluma into eyiyona, akavela suke aqagele nje kuze azokhuluma. Vele nami ngihuye masifike kulesigaba into bese ngizoveza ukuthi cha mina phela nanga umuntu ongitshela u1 no2 no3, mina ngikhuluma into engekho, ngikhuluma into engiyithunyiwe umuntu othi uyilungu lomndeni othi yena bona bekho happy kwafana imali benikezwe bona ezifamily. But I doubt ukuthi ubabunala ehlonipheke kangaka, ukhuzani nabaculi bonke nje bakaMaskandi abangaka asibali futhi ukhuzani ngoba sithi uyedwa kule yanto, kodwa sibala yena ngoba uyena okugcine kuphumeka nayo iqhuzu ethuka kakhulu ebhanqa nobabunala kuthiwa benzelana ama favor badla imali. Ingakho uzohlokhu sikhothi igama lakhe kakhulu. But nje mina sengiyafisa ukwazi ukuthi kazi kuthini ukuphawula kukaDlamini ngale ya voice note noma ngale ya record esilaleliswe uThabani Hlatshwayo. Uma kuukuthi bafethu sifanisa kabi, mhlambe nalapho uyosixolela siyocela ukuthi ayithole indawo yokusixolela, mase kumele sivezele ukuthi hayi cha ivoice bafethu iyafaniswa neyami. Ukusolwa ke bafethu abantu bahlezi beyabasolwa. Into ebalekile mawumsolwa ukuthi uligeze igama lakho, cha niyangisola bafethu noma seningipende. So buya futhi sizoxolisa, senza ama video sixolise mawukuthi sithinta igama lakhe ngendlela okungasiyona, kungeyena ngempela ozwakala kule recording. Sizobuya sizoxolisa, sizoligeza igama lakhe mawukuthi ngempela sobe siphaphalazile siyamza. Kodwa ayi bafethu mangathiwa ngempela uyena, hayi bafowethu ngabe kubi akwenzayo, ngabe kubi futhi akwenzile kakhulu ngoba le yanto isiyonisela abantu abaningi nabanye in future okuzodinga ukuthi besizwe oma. Enye into nje enzima ngalento, abantu abaningi abanye emqondweni yabo ikhona nje into ethi uKing Bhaka is behind all yonke lento ekhulunywa neyenzakala. Bakhona abanye abacabanga kanjalo. Uyabona ukuthi kunabantu abaningi kanjani la abavele bedidekile beconfused ngenxa lesiphithiphithi. Kunabantu abazondwayo njengamanje abazozondelwa izinto abangazenzanga, kunabantu abazozondwa bezondela izinto abangazazi. So bafowethu akekho umuntu mayizondwa akazondwe ngoba kunesizathu, kunento ngempela ayenzayo ephoqa ukuthi akazondwa. But kungazondwa nje uKing Bhaka sometimes uthi uzondela ukuthi kusolakala ukuthi ubehind into kanti ngempela akekho behind leyo nto leyo. Nayo omunye wabantu lowo okuyofanele ukuthi kuvele iqiniso ukuze naye mhlawumbe liwasheke igama lakhe ezintweni ezithize ezenzakalayo njengoba kuyibanje endimeni. Hayi vela Dlamini mawukuthi mfowethu ngempela le nto mina ngisho ngoba ngenzela ukuthi isingayizibi ikhule izikulimaze kanti akufanele ikulimaze. Le nto nje mawukuthi ngempela abantu ngoba abantu bayakhuluma manje, mawukuthi ngempela bafanisa ivoice neyakho bayakusukela vela bhuti omdala uclearishe le nto igama lakho lingangene entweni ongamele ngempela lingene kuyo, ngoba ngeke sikwazi vele ukuyilawula imedia. Mabethanda ukulifaka abantu bethi huwe bazolifaka, kodwa wena vela makuthi akuwena ngempela okuvela ukuthi uyelinye lamalungu omndeni angekho happy. Hayi ngoba sikhuluma indaba zabantu, kodwa ngoba sekuze kwapendeka abantu kulento sekufanele siyikhulume indaba zabantu, sekufanele siyikhuluma ngoba sekunabantu abazondwayo asebependekile kuyona yonke lento, balandelwa amazondo abangawazi njengamanje. Sekufanele ukuthi siyikhulume. Ngiyaphoqa ayibafana wathi ugovozela indaba zabantu soyiyeka mhla kwaphela zona. Kwakusho ugovozile wathi nokazongidakela wona indaba zabantu ngesiyeke thina isekhona soyiyeka mhla kwaphela zona. Ebaqinisile mabethu umlungisi uyithela isisila abafana. Sizulu nje masithi umlungisi uyithela isisila soke sikhuluma into okuyiyo ukuthi uyasiza kanti uyilandela inkinga. Ukuthi uyasiza kanti uyilandela utalatiya.